Sekudutshulwe kwabulawa isishoshovu ebesilwa nama-undocumented foreigners eNorthwest namhlanje. Kanti abalisa abane eThekwini abebefunwa uGeneral Mkhwanazi ngamacala ahlukahlukene sebenze iphutha badubula kuqala. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma sanibonani. Sekudutshulwe kwabulawa isishoshovu ebesilwa nama-undocumented foreigners eNorthwest namhlanje kuseni. Uthato Molosankwe wedume kakhulu enkundleni zokuxhumana ngokuphikisana nabafika kuleli bengenawo amaphepha ikakhulu osomabhizinisi udutshulwe wabulawa ekhaya lakhe eNorthwest eMahikeng namhlanje kuseni. Lokhu kushaqise abantu abaningi niyayibona ke lento bengisho uyabona ke bayagadla ke manje. This is a short nje esobala nje ukuthi sebeqalile ke manje bayagadla. Uyishilo nalento nabandaba wathi azilolo zicije ke manje zigawulwe zibekwe zifihlwe phansi komquba ngoba impi isemome nacabanga ukuthi kuyadlala sebeqalile ke manje akakwazi ukuthi umuntu obevele elwisana nelo obe yiactivist elwisana nento ethi nama-undocumented foreigners, let me put it like that, avela adutshulwe nje kanjalo adutshulwe nje kanjalo bese kucoba izizibakhe. Aniboni ukuthi sebeqalile bayagadla labantu bathi abagadle kuqala futhi umhla ka-30 ungakashayi sebeqalile bayagadla. Uma kuwukuthi ngampela awuvivi noma awujimi uyosala uphemile tshela uchama uphuze tshela inqaba mina Sixolise nantu udaba. A solution to undocumented non-South Africans. Every person that lives in South Africa must be documented. I am documented. And then we must follow the laws of Abalisa abane abebefunwa uGeneral Mkhwanazi eThekwini ngamacala ahlukahlukene okubalwa kuwo awokubamba inkunzi, awokuphanga behlomile, awokubulala nawokuzama ukubulala nabanye bagcine betholene namaphoyisa. Amaphoyisa ahlangane nabo eMaran Hill benza iphutha badubula kuqala. Kuthe niyayazi ke ilokhuzana into engenziwa kuMkhwanazi. UMkhwanazi awudubuli kuqala mawucabene noMkhwanazi. UMkhwanazi mayekufuna uyamlinda afike uthi ndonga uthi inkwali yenkosi. Laba ke bavele badubula kuqala. Bavele badubula kuqala. Uyazi ukuthi kumeke wadubula kuqala ubhekise ngakuMkhwanazi kwenzakalani. Ngeke ngisancaza into enye. Sixolise nantu udaba. So sibona iningi labantu bekujabulela ukusebenza amaphoyisa kodwa khona lelo dlanzana la abazibiza ngochwepheshe abaqhamuke endabeni afike bakhuluma ukuthi amaphoyisa ngathi siqinisa kakhulu isandla, amaphoyisa sithatha umthetho awubeke ezandleni zayo. Samaphoyisa asikuthandi ukudubulana nabantu. Siyafisa ukuthi ngabe zonke igebengu eziba khona oqala nje sifuna ugebengu angathi ngangabakho isigebengu kodwa makuthi isikhona ke isigebengu mangabe sifika amaphoyisa efika usibopha asivumeke phela ukuthi sibophe njengala lezi ezinye nje eziningi ezibodejela lokade sisho isigibile. Suku zaphuma sihlezi sihlangana nempica abadala nansi yanamhlanje impica aba old. What's on? Ake mbukeli yasezibambe lapho ke zamanje ungakhohlwa ukusithamela futhi kwezilandelayo. Ungakhohlwa futhi ukuthi uma ufuna ukukhangisa ibhizinisi lakho kwi-SA News ungaxhumana nathi kule namba ekwi-bio. Izindaba ze-SA News zichemile futhi zithatha uhlangothi.